uMdumazi ukhulumela abaculi. Nginibingelele ngiphinde futhi nginemukele namhlanje la ngaphansi kwe-under STK Media. Ngicela ngikuthatha leli ithuba leli nganza kwethu ngibonge kakhulu kibo bonke abantu asebesubscribe la ngaphansi kwe-YouTube channel yethu. Nganza kwethu siyabonga kakhulu ngaphandle kwena ngesize sibe lutho. Uma ukuthi nje ukuqalula ngaphansi kwe-under STK Media, sacela nje ukuthi ungalenzi iphutha nganza kwethu. Usubscribe, ulike, ushare futhi ushare umndeni wakho kanye nezihlobo zakho. Ngithanda nje ukuxolisa kakhulu nganza kwethu mayelana nevideo bese ngiyifakile izolo. Kwasho ukuthi ke ayihambisananga nemithetho ka YouTube base bayikhipha ke nganza kwethu. Kodwa ke njengamanje ngizamile ukuthi ngibuye ngiyilungise. Siphethe udaba lika uMdumazi la lolade siliphethe izolo nganza kwethu. uMdumazi usekhulumela abaculi noma useveze uvo lakhe kubaphathi bezwe. Wabuza ukuthi ngempela bona babekwaphi ngoba ubonile ukuthi yonke into isithanda ukuthi ibuyele esimeni noma ke zonke izinto seyibuyiselwe esimena noma ngakangenwa ku level 1. Wayesebuza ukuthi bona njengamaciko ngempela uhulumeni ubabekapha akakhulumi nabo akakhulumi ngabo noma akazange esho lutho olugqamile ngabo njengabaculi ukuthi ngempela ngoba bona baphila ngokuqashwa bazokwenza kanjani bazophila kanjani ngempela. Uma ukuthi awuyizwanga inkulumo kaMdumazi nayi lenkulumo. uMdumazi umfana kwamhlongo. Ngibuya lapha nendaweni yaseMtubatuba kwaShikshele eBhekamandla esifundeni saKwaZulu Natal. Ngiyiciko lesintu ngicula umculo kaMaskandi. Inhloso yokwenza le video ngidlulisa ukubonga kakhulu kubaba umongameli ngesinqumo athe wasithatha sokuxegisa i-lockdown kube khona inhlaka ezithize ezivulelekayo ukuba iqhubeke se-operate. Bese ngiba nombuzo kubaba uNathi Mthethwa. Ngiphinde futhi ngibe nombuzo kuyena ubaba uRamaphosa umongameli wethu ukuthi ke thina njengabaculi thina njengamaciko sibekwaphi kuthiwani ngathi ngoba kubukeka sengazi ukuthi ziyaxeka ezinye inhlaka kodwa thina ngasohlangothini lwethu silokho nje sikuleli ibhasi lokukhala silokho esikhalile njalo akusebenzeki akwenzeki lutho silokho esihleli nje silindile sithi nathi bayosikhumbula kodwa asikaboni lutho okwenzakalayo ngasohlangothini labaculi. Baba uNathi Mthethwa nobaba uRamaphosa lo mbuzo ngobhekise kunina ngoba ngifisa ukuthi ufinyelele ngempela endlebeni zenu. Bese futhi ngicela nginxusa ukuthi siyacela nathi njengabaculi nisicabangele ukuthi nathi siyadinga ukuphila umculo siphila ngawo indlela yethu yokuphila ikuma gatherings njengoba nje kusana lesimo esikhona sokuthi akukhulumeki lutho nje ngathi kuyasilimaza kakhulu lokho njengabaculi ngoba esikwenzayo asikwenzeli thina sodwa kodwa siyacontribute nathi la emnothweni wezwe. So siyacela ukuba nesicabangele nathi ekhasini lethu ka Facebook uayanda STK_Media kanti ngale kwalokho sivalalana ivideo yethu namhlanje kuze kube futhi nangokulandelayo nganza kwethu.